Akusiyo uNkulunkulu ongakhulumi. Uyakhuluma baba bazalwane unendlebe uyezwa. Uyakhuluma akhulume yonke into. Ngalesikhathi umnikeza isikhathi uyakhuluma. Haleluya. Ukhulumile ke nakimi bazalwane ukuthi kuleli viki leli ake sibuke incwadi kaMateyu 5. Haleluya. Onalo izwi lakhe angenqotshwe lutho onalo izwi lakhe angenqotshwe lutho onalo izwi lakhe Hallelujah. Amen. Hey, kungumfakazi bami lo mhlabeleli. Jesus. Othi mangabe nginezwi thatha konke kungishiye nezwi. Hallelujah. Angeke ngiqotshwe lutho endleleni. Akukho kuyawunqoba, akukho kuyawuhlatha phansi. Mangabe nje nginezwi. Amen bazalwane. Amen. Kuvuka wona nje kulamalanga. Ukuthi leli lizwi linamandla, linamandla bazalwane, linamandla. Asingawangabazi lamandla lawo. Singayi futhi kuyowafisa ukwalanda ekudeni. Akhona kithi, avalelwe lakithi. Haleluya. Linamandla izwi likaNkulunkulu. Ngicela sifunde uMateyu 5 bazalwane. Ihlezi lele lencwadi enhlizweni yami. Ngike ngayifunda ngelinye ilanga sikwi-home cell bazokhumbula abazalwane. Kodwa nje akusuki. Intshumayelo kaJesu asentabeni. Safunda abazalwane uverse 1 saqhubeka nesama verse 7. Kuhlezi ke la kuverse 8 namuhla. Mhlawumbe nje sithi verse 1 bese siya ku verse 8. Sizobuka izwi la ukuze singanqotshwa. Izwi ulisilibuke igama negama sizwe ukuthi lithini. Ngicela ungipheke imessage uverse 1 and verse 8. Verse 1. When Jesus saw his ministry drawing huge crowds, he climbed a hillside. Those who were apprenticed to him, the committed, climbed with him. Arriving at a quiet place, he sat down and taught his climbing companions. This is what he said. Verse 8. Verse 8. You are blessed when you get your inside world, your mind and your heart put right. Then you can see God in the outside world. Hallelujah. Amen. Ibandla kaNkulunkulu ngicela lithi amen. Amen. Sesifundile izwi bazalwane lanamhlanje ake liphinde lithi amen. Amen. Hallelujah. UMateyu lo bazalwane uJesu ukhuluma nabafundi bakhe. Into engiyilothisayo la uJesu ukhuluma nabafundi bakhe. Yeah. Ukhuluma nabantu asehamba nabo. Jesus. Akakhulumi nabantu abale kude. Kufana nokuthi bazalwane ukhuluma nebandla. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sewusindisiwe kufanele uhlale phansi bazalwane bese ufunda. Uhlala nabo ke phansi. Uverse 1 bazalwane uthi ke the committed one. Hey. Labo abayinikele kuye. Hallelujah. Hallelujah. Uhlala nalolo hlobo oloku lumlandela la entabeni the committed one. Hallelujah. Laba abangekho committed balekje bazalwana babuza uJesu uthi ungathi uthi uJesu okay yini lena eniza kimi ngiyanibona ukuthi ni committed. Asikhuphukele entabeni siyohlala phansi. Jesus. Hallelujah. Amen. Ngibona bazalwane ungathi nanti ibandla laseVanji njengoba ulapha nje uya committed. Hallelujah. Ngoba ushiyile konke. Waba committed wayibophezela ukuthi ngenkonzweni. Jesus. Sesifikile enkonzweni bazalwane uNkulunkulu uthi asihlale phansi sibuke izwi lakhe. Kusaxoxwa ilutho. Hey. Hallelujah. Sisendlini bazalwane sisendlini ezihambi. Jesus. Sifundile lenyanga ephelile sisendlini ezihambi. Hallelujah. Sibekwe khona. Amen bazalwane. Amen. Naku kokunye okwenza. Okwenzekayo endlini yezihambi, you sit down ufunde. Hey. And akufundi noma ngubani, kufunda lona oyibophezele, lona ocommitted, lona oyivumele ukuthi ngizohlala phansi. Yenza sure ukuthi uhlezi phansi noJesu. Wena nje uqobo lwakho ungahlali umzimba wakho la bese wena uyaphuma ngomqondo. Uphume wena uhambe ngenhliziyo kube nje uhlezi la siyakubona kodwa wena ubani uyabeka izinto zakho. Ake sibe committed bazalwane. Iza uNkulunkulu iwonke lakho. Committed. Yilabo abafundiswayo. Yilabo uJesu abanakayo. Laba abayinikela abathi ngishiya konke. Ngize kuwe Jesu. Wabe usugibela nabo entabeni uyobafundisa. Haleluya. Uyabafundisa ke bazalwane lana amanye nje amavesi nawo amnandi kakhulu. Ngilanda la kuvesi 8 bazalwane okhuluma nenhliziyo. Ngicela ungiphindele mamfundisi. Verse 8. Verse 8. Babusisiwe labahlantekile enhlitiyweni ngobe bayakumbona uNkulunkulu. Yes, bayakumbona uNkulunkulu. Angicela ungifundele ke sabelo ngalelo lakhe humusho. Verse 8. You are blessed when you get in your inside world, your mind and your heart put right. Then you can see God in the outside world. Hallelujah. Nali ke lelihumusho leli. Lithi ke you are blessed when you get your inside world. Hey. Your inside world. Ah, Jesus. Yebazalwane kunezwe elilangaphakathi eliphithizelayo. Ah, Jesus. Kunezwe. Uyabona inhliziyo yakho nengqondo yakho yizwe kuyaphithizela. Hallelujah. Singabona nje la ngaphandle siphithizela siye edrobheni siye emsebenzini siye ekhaya siba busy. Okwangaphandle lokho kunezwe ngaphakathi. Izwi kaNkulunkulu lizokhuluma ngalelo zwe lelo. Ngoba is the source of our life. Impilo yami ize ibe yilokhu kuqale lezwe la ngaphakathi linjani lezwe la? Oh Jesus. Njani inhliziyo yami, injani ingqondo yami? Oh Jesus. Ubeka kahle nombhali uthi your inside world. Uyachaza uthi dash dash uyachaza lo inside world ukuthi yini? Uthi is the heart and the mind. Yeah. Ngicela sesibuke lokho nje bazalwane. Singafiki ekuthenini sibuke ukuthi Sengenzani ngiyezana enkonzweni. Akuqale ubuke nje inhliziyo yakho injani. Oh Jesus. Ngoba inhliziyo kaNkulunkulu uma ngabe uyibeke in order, put them in order. Uyombona uNkulunkulu, uzombona uNkulunkulu ngaphandle. Ngizombona uNkulunkulu empilweni yami ngaphandle. Yabona leli lizwe lelo lokuhamba ke sengihamba ngaphandle ngemsebenzini. Ngiye edrobheni, ngiba semphakathini, ngize ebandleni, kufanele lapho ngibone uNkulunkulu, ngimbone ngenxa yezwe lami langaphakathi. Hallelujah. Shuthi lezwe langaphakathi lizongiholela ekutheni ngibone uNkulunkulu ngaphandle. Hallelujah. Hallelujah. Singamjubeli bazalwane uNkulunkulu sithi sifuna ukubona uNkulunkulu kodwa ingaphakathi lami alikalungeli ukuthi uNkulunkulu ngizombona njani. Haleluya. Ngizombona ngale ndlela izwe lami langaphakathi eliyilo. Ngendlela engihandlisha ngayo izinto kuma inside world. Amen. Hallelujah. U-inside world ngiwo ozohlala nge-order ukuze kubonakale u-outside world. Mangabe u-inside world wami enhlizweni yami kunokuthula kuzobonakala ngaphandle ukuthi nginokuthula. Hallelujah. Kodwa mangabe enhlizweni yami kunokuxokozela kunenzondo kuzobonakala ngaphandle. Hallelujah. Kuzophuma bazalwane, kuzophuma nje kwi-comment yakho ithi phahla. Ithi ngaphuma i-comment yakho bese uyabona ukuthi oh inhliziyo inje la. Hey Nkosi yami. Yingoba awungaphakathi. Uzombona uNkulunkulu bazalwane ngaphandle uma ngabe uzobeka your inside world in order. Hallelujah. Oh Jesus. Sokhuluma nje ngana ngo inside world wakho. Singa. Ngibekise nje bazalwane ngalaba abantwana laba basevasithi, niyababona labantwana laba, izinto zibavumela ukuthi bangaphila isinomi kanjani ngoba sikho thina. Ngithi labantwana sibe nabo from grade R up to grade 12, basuke ekhaya baya esikolweni banama. Ngithi ngiyamthatha ngemoto, ngiyambeka, ngiyamthatha, uyabuya, uyasuka ekhaya uze esolweni. Mhlawumbe vele ayikho into engangayenza, ayikho le chance. Use-expose manje, so usesikoleni, angikho khona into angayenza embi. Funa uNkulunkulu uthembeke lapho ngalezo khathi lezo ukufuna la. Haleluya! Izinto zivumile, zi-right, sengisebenza, kunemali, ngingakwazi ukuvala lela khaya, ngihambe ngiyohlala ehhotela ngendlela engithandayo, imoto noma nayo ikhona. Ngithi kuvumile, haleluya, kuvumele nje noma usebenza le kude. Ngiyayibona leyo nto bazalwane, kodwa uNkulunkulu ukufuna la, khombisa lapho ukwethembeka, your inside world, ngaphakathi ngenza njani, Qondo yami ithini, zindla ithini. Haleluya! Ilapho bazalwane impilo yethu yokukhona la izinto zivume khona, kodwa ngithi, Inkosi, ngikhetha wena kubo konke, Nkosi, ngikhetha wena. Haleluya! Sizobuka le inside world bazalwane. Check u-inside world wakho ukuthi unjani. Awukhethe, awucheck lo mhlaba wakho wangaphakathi ukuthi unjani, ukahle yini. Ngize ngabuka nangu umzalwane owangichazayo, okuchazayo bazalwane, uDavid, Amahubo 51 bazalwane, sibone ukuthi uDavide wenza njani. Iyachaza nje lento ethi uyombona uNkulunkulu ngaphandle, uyawubona uNkulunkulu, ilingephandle lakho liyawubona uNkulunkulu, bayawuze bamangale ukuthi wenza ngani wena. Yingoba ngiqondisa u-inside world wami. Angibe lokho ngiyikhathaza ngezinto ey'ningi, ngiminda nje u-inside world wami ukuthi unjani, umi kanjani, inhliziyo yami ithini, inqondo yami ikhuluma ngani, kunani engqondweni yami. Haleluya! Ngiyayazi imicabango bazalwane, ukuthi imicabango, you choose ukuthi ucabangani, angeke uthi uyifikele, uyakhetha ukuthi manje ngifuna ukucabanga lokhu. Angeke uthi hayi ngizothini, you choose ukuthi uyabona ke lento le ngifuna ukusuka kuyo nje kwasengqondweni yami, angisaphathi ngokuthi ngiyikhulume, angifuni kwakuyikhuluma. Ngqondweni yami ngiyakhetha ukuthi lokhu kangicabanga, ngiyakhipha. It's inside world njalo leyo. Now decide khona ukuthi lokhu ke angikucabangi, lokhu ke angizindli ngakho, nake fanele ngizindle ngakho. Enhlizweni yami ngilonda izwi lakho ukuze ngingoni kuwe. I choose. Ngihlela inside world wami njalo, ngiyawuhlela, ngibeka i-order. Basho njalo ku-Isaiah ezofa, kwathiwa, "Put your house in order ngoba uzokufa." Uyayibona le order iyafuneka empilweni, beka izinto nge-order ngoba i-order yenzeka phakathi, uzobona ama-results ayo ngaphandle. Thiwa bahlantekile enhlitiyweni kuze batambona uNkulunkulu ngaphandle. Ake siye kuDavide kuMahubo 51. Haleluya! Ngoba ilona khambi elelapha okubi, ngoba ilona khambi elelapha okubi, ngoba ilona khambi elelapha okubi, ngoba ilona khambi. Hallelujah. Amen. Sofuna ikhambi bazalwane. Oh, Jesus. Ene lapho kubi. Lokho kwenza izwi lami langaphakathi lingaqondi kahle. Oh, Jesus. Ngize ngamboni uNkulunkulu ngaphandle. Hallelujah. Ngibathe ngiyabona uyazi ukuthi lapha kuyenzeka uNkulunkulu uyavela. Nalapho uNkulunkulu uyavela kanti kimi yini? Oh, Jesus. Check u-inside world wakho. Check ingaphakathi lakho. Oh, Jesus. Ake sibuke bazalwane uDavide la. Wayefike la u-inside world wakhe wawumubi. Wabona warealize. Wayenzekani bazalwane ku chapter 51. Ngesikhathi arealizile antshontshe umfazi womuntu walala naye. Bamtshela ngithanda inhliziyo yakhe uDavid uzovula inhliziyo yakhe uNkulunkulu. Hallelujah. Uzokwenza yonke into ibe in order. Ngithake ngihlephule bazalwane ukuthi lento ukulungisa ku-inside world akusinto enkulu. Sibona uDavid ukuthi wenze njani. Hallelujah. Sibona nanguDavide ku-chapter 51 ukuthi wenza njani esebonile. Asifundeni bazalwane from verse 1 nje. Message. Asiqale ngesiZulu. Okay. Verse 1. Ngihawukele uNkulunkulu ngokomusa wakho wesule iziphambeko zami ngokobubele bakho obukhulu. Hallelujah. Amen. Uzohle uma nje kancane ngihawukele uNkulunkulu ngomusa wakho. Uyabona uDavide la u-inside world wakhe awukho kahle. Hallelujah. Uyabona uyarealize ukuthi angenzi kahle. Oh Jesus. Kodwa ke ngizosizakalaphi? Angiyindawo. Ngiqonda kuye ngqo ngizothi ngihawukele ngokomusa wakho. Amen bazalwane. Amen. Sizolungisa bazalwane ley'mpilo zethu zokholo kube i-lifestyle e-right. Amen bazalwane. Amen. Ekahle phela ehamba kahle. Singabi on and off. Singangena emoyeni siphinde siphume. Asihlale sisemoyeni. Amen bazalwane. Amen. Mangabe ngihamba kandleleni kuvuka iy'ntuli, kuvuka lawo maphutha. Ake silingise nani Davide. Othi ngihawukele ngokomusa wakho. Hallelujah. Oh Jesus. Yesula iziphambeko zami ngokobubele bakho obukhulu. Ngihawukele ngokomusa wakho. Asiqhubeke. Ngigezisise ebubini bami, ungihlanze esonweni sami. Yes. Ngigezisise ebubini bami, ungihlanze esonweni sami. Yilo yona loyo bazalwane uyazi. Sizolungisa la. Oh Jesus. Kuze sizombona uNkulunkulu ngaphandle. Kanti indaba wena ungamboni uNkulunkulu abanye bembona. Ake siqale kwisource ukuthi kukuphi. Uthe uverse 8, ngihlale enhlitweni yami kuze ngizobona uNkulunkulu. Oh Jesus. Abahlanzekile bayombona uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Sizolungisa bazalwane, uyazi ngathi ukuthi sizoqathulisana. Ngiyaxolisa bazalwane ukuthi ngathi nibeka kwi-basic. Hallelujah. Ukuthi asifuna le lifestyle nempilo yethu. Ukukholwa it's a lifestyle bazalwane. Hallelujah. Akusiyinto esishiya la nkonzweni. Hey Nkosi. It's a lifestyle. Angiboni uNkulunkulu nasekhaya. Hey Jesus. Ngibone ku-improve phela. Amen bazalwane. Amen. Kungathi ngaloya nyaka kwakubheda financial nakulo nyaka lokhu kuyabheda. Kanti yini aku-improve bazalwane. Amen. Hallelujah. Jesus. Kwakubheda ngaloya nyaka kwezakamoya namanje lokho kunjalo. Amen bazalwane. Amen. Ngoba phela fanele kuye ngokuya ukhule. Sizokhulisana bazalwane. Amen. Amen. Ngixolele nje bazalwane la sizobuka ivesi. Hallelujah. Jesus. Uverse 3. Ngiyazazi iziphambeko zami. Isono sami siphambi kwami njalo. Yes. Hallelujah. Amen. Siyalungisa njalo. We inside well wethu. Ulingise nje uDavid. Amen bazalwane. Amen. Siqhubeke 4. Ngonile kuwe, kuwe wedwa. Ngenza okubi emehlweni akho. Wena ulungile nxa wehlulela, futhi kucacile wehlulela kwakho. Yes, kucacile ukwehlulela kwakho. Ulungile. UDavid uyamusho nje ukuthi wena Nkosi kulungile ukuhlulela kwakhe, vele angenzi kahle. Kucacile wehlulela kwakho. Yes, kucacile ukwehlulela kwakho. Ulungile. UDavid uyamusho nje ukuthi wena Nkosi kulungile ukuhlulela kwakhe, vele angenzi kahle. Ngilungisise. Asiqhubeke. Impela ngazalelwa ebubini. Umame wangikhulelwa esonweni. Verse 6. Wena ukhanda iqiniso ngaphakathi enhliziyweni. Uyomfundisa ukuhlakanipha ekujuleni kwenhliziyo. Hallelujah. Uverse 6. Wena uthanda iqiniso ngaphakathi enhliziyweni. Hayi emphakathini. Jesus. Hayi ebandleni uzolenza la ebandleni kanti ngaphakathi alikho. Ngaphakathi angahlanzeki. Ngizokuthi nje ukuthi bengibone. Ngaphakathi angahlanzeki. Amen bazalwane. Amen. Uthi wena wazi ngaphakathi enhliziyweni yakho. Ake sibuke imessage yona ithini uverse 6 wakhona. Message. Verse 6. Uthi You are the one I violated and you've seen it all. Seen the full extent of my evil. You have all the facts before you. Whatever you decide about me is fair. I've been out of step with you for a long time, in the wrong since before I was born. What you are after is truth from the inside out. Enter me, then conceive a new, true life. Hallelujah. Niyamuzwa uverse 6 bazalwane. Uthi enter me. Uthi what you are after is truth from the inside out. Into yena oyifunayo wena Nkosi. Yabona uDavide uyona nje uyamazi uNkulunkulu ukuthi kahle kahle ufunani. Lapha ngenhla uyasho uthi ukona kwami kuphambi kwakho konke akukho engakufihla. Kuphambi kwakho Nkosi. Uthi ke la ku verse 6 ke sewuthi ke What we are after is truth from inside out. Yabona ke umdoji is truth from inside out. Not outside in. Truth from inside. Iqiniso ngaphakathi. Yeah. Leli qiniso la ngaphakathi liyawuvela la ngaphakathi. Amen bazalwane. Amen. Iqiniso langaphakathi livela langaphandle ukuthi wena ngaphakathi njani. Amen. Amen. Hallelujah. Ngicela uqhubekele ngemessage 7. Soak me in your laundry and I'll come out clean. Scrub me and I'll have a snow white life. Amen. Amen. Soak me. Bazalwane uyadingeka umthandazo nje. Lo mthandazo njena owasekamereni uwedwa. Oh Jesus. Wedwa. Hallelujah. Bazalwane. Uwedwa yiwo lofunekayo. Ngize ngimagine bazalwane ngoba mina ekhaya lami kulapha ngithi ikhaya lami lesibili yilo leli. Ngize ngimagine angazi uma ngabe nje ngiqala ngithandaza. Mangiqala nje ngimagine ngikhuphuka la. Ngikhuphuka bazalwane ngiza lapha esihlalweni sakhe. Uhleli yena la. Hallelujah. Ngimagine ke sengihamba la sengisho. Ibazalwane mina ngiyasungeza la. Jesus. Emthe ngiyasungeza la. Hallelujah. uNkulunkulu la. Ngizungeze la. Oh Jesus. Ngimtshele konke. Konke. Ngabe ngikhe Amen. Hallelujah. Jesus. Emva kwalokho ngiphuma ngingokunye. Hallelujah. Amen. Ngizothi mangehla la. Futhi mangabe ula awunqamuki ngalesikhathi uthanda ngaso. Mawuyinika lesikhathi awunqamuki ngalesikhathi uthanda ngaso. Jesus. Kube lokusho uzwe lokuthi ya manje sibambene ngoba nami ngiduzane naye. Lokhu ngizwa nokuthi touch ngiyayizwa khona. Oh Jesus. Yaze kufike ipeace la siyekelana khona ngizwe ukuthi iyangithandazile. Lapho ngathi ngiphume eshaweni. Ngizizwe ngiyibone ngehla la. Oh hallelujah. Sengi-right. Amen bazalwane. Amen. Impilo nje ifuna lokho. Ngiyaphi bazalwane la ngizolungisa ama inside world. Ngizolungisa izwe lami langaphakathi. Jesus. Lele ngabonwa umuntu ebonwa yimi. Hallelujah. Amen. Uma ngabe kunezinto eziqubukayo esezingekho right ngiyasho ukuthi eheke lokhu akukho right seyintuli zendlela. Jesus. Sekufanele ngiyokhuphuka ngendaweni nge-altare kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngelinye ilanga ngimagine ngibone ngathi ubeka itafula kuhlezi esitulweni. Mangikhuphuka ngibone ngathi udonsa isitulo uthi hlala. Ngihlale bazalwane ngizizwe ukuthi ngihlezi naye. Amen. Jesus. Ngiyabona noDavide la ukuthi ukuleyo position leyo. Mangabe nje vula inhliziyo yakhe ekhuluma. Asiqhubeke verse 8. Verse 8. Tune me into foot. Qala phansi. Tune me into foot, tapping songs. Set these once broken bones to dancing. Amen. Amen. Ngikhuphuka la amathambo ami aphukile ngilimele angikho right. Angifundele mamfundisi ngesiswati lo verse 8 sizohamba kanye kanye. Verse 8. Ngigcwalise ngenjabulo. Ngekujabula lekujulile. Kuze kuthi emathambo ami lephukile athokote. Amen. Uyayibona le lokulimala kwenhliziyo kuzophula amathambo kaDavide. Jesus. Kuzophula zonke izifo bazalwane. Izifo eziningi ziyaqhuma ngenxa yenhliziyo engekho kahle engekho in order. Hallelujah. Amen. Uyabona lokuthi kudinga sibeke inhliziyo in order khona yonke into izolunga. Jesus. Inhliziyo yami nengqondo yami. Hallelujah. IsiZulu bazalwane sithi ngizwise intokozo nenjabulo ukuze ethabe emathambo owachobozile. Amen bazalwane. Amen. Achobozwe isenzo sakhe esibi. Kwaye kwachoboka amathambo akhe. Kunezinye izinto bazalwane ezingekho right ezenzeka ngenxa yamaphutha ethu. Senza iphutha bese ngizolimala ngizochoboka. Fanele sithi uDavide bazalwane uma besukhomba loya naloya naloya naloya. Ungakhombi nalo Sathane musukudlala ngoSathane. Izwi likaNkulunkulu lithi izilingo eziningi elilapha kuJakobe. James 1 Jakobe 13:14 lithi ezinye izilingo uhuhwa ulingwa yimizwa yakho. Amen. Uyabona uhuhwa ulingwa yimizwa yakho. Ugcina usungenile kulento ngenxa yemizwa yakho. Hayi ngoba ngisathana nguwe qala. Cabangani. What is in your mind? Yini esengqondweni yakho, yini esenhliziyweni yakho? Le nto esengqondweni yakho nesenhliziyweni yakho uyenze ikulimaze wena. Uthi ke then uNkulunkulu ke akukhombisa ukuthi uyaroma. Ukhuluma yona nje lapha verse 8 ukuthi amathambo ami ungilulela amathambo ami ngoba sachobokile. Hallelujah. Hallelujah. Sengilele. Kulesikhathi samanje sibona izinto eziningi ezivelayo. Bathi mabekubuza nje okokuqala mabekulapho dokotela yini ekuphethe. Uyabona ukuthi lokhu. Isikhathi sami asisekho, ngijahe nangu uvesi 10. 10 11 12, ngicela ufundele bazalwane. Verse 10. Isiswati, awuqale ngeSiswati mama, sihamba kahle kanye kanye sonke. Verse 10. Hawu Nkulunkulu, dala kimi inhliziyo lehlantekile. Uvuselele kimi umoya wekulunga. Haleluya. Amen. uNkulunkulu dala kimi inhliziyo lehlanzekile. Dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo, uvuse umoya oqinileyo phakathi kwami. Haleluya. Haleluya. Sigcina ngalelo verse nje bazalwane, akose mhlawumbe sogcina ngo12 kodwa nje ngicela ukugcizelela. Dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Kungumthandazo wethu bazalwane emini ukuthi ngihamba nje ngithi Nkosi dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Uverse 12 buyisela kimi ukuthokoza kwensindiso yami ungiphase ngomoya ovumayo. Hallelujah. Bring me back from great exile, put a fresh wind in my sail. Buyisela kimi inhliziyo ehlanzekileyo. Jesus. Amen bazalwane. Amen. Khona la ukuthi fihla ubuso bakho phansi kwezono zakho. Yiliphi lelo elithi fihla ubuso bakho phansi kwezono zakho? Verse 9. Okay, this night. Ngifundele mama. Fihla buso bakho etonweni lami. Wesule bonke bubi bami. Hallelujah. Amen. Fihla ubuso bakho phansi kwezono zakho. Sizosho njalo bazalwane mina. Kwangathi bengaba ngumthandazo womuntu othi Nkosi fihla ubuso bakho phansi kwezono zakho. Jesus. Bese uyangihlanza. Hallelujah. Ngizoyizwela ubumnandi bensindiso bazalwane. Amen. Ngizoyizwela ubumnandi bokuhamba noJesu. Uzokuzwela bazalwane ubumnandi bokukholwa. Kube nomehluko ukuthi kanti mina njengoba ngingayi ngapha, ngapha kwenzekani. Kodwa mangabe kunangapha kukhona inhliziyo ingekho right, angeke ukuzwe lobumnandi. Angeke bazalwane. Jesus. Hallelujah. Buyisela kimi intokozo. Intokozo bazalwane, ijoy not happiness. I-happiness ifika ngaleso sikhashanyana ngenxa yezinto ezenzekile. I-happiness yenziwa ngama-happenings. There is something that happened. Then ngase ngiba happy. Hallelujah. Ingane yami iphase kahle ngaba happy. That is happiness. Kanti ijoy into ekhona ayinama happiness. Ukuthi la ekhaya sivuka kukhona ukudla noma kukho. Ngivuka kunjani ngine-joy. Hallelujah. Hallelujah. Uthi ke uthi uDavide buyisela lokho kimi ijoy. Not happiness only. Ngifuna ijoy, ngifuna nenjabulo. Amen bazalwane. Ukuthi kunjani isimo sinjani, ngifuna ukuba nejoy, ngihambeni nejoy. Jesus. Amen bazalwane. Amen. Ake simkhonze uNkulunkulu size sibe nale joy. Sizwele bazalwane ijoy ezokwenza singaqhutshwa naleseyinkonzweni zethu. Amen bazalwane. Ijoy bazalwane ezokwenza ukuthi inkosi ifuna ukuya kuwe ngesikhathi somthandazo nawe ukhona. Ihome cell ikhonzwaphi ikhona. Kuphi kuphi ikhonzwaphi ikhona. Nginale joy ngiyalangazelela. Hallelujah bazalwane. Yey kumnandi ukukhona. Kumnandi sebayasha abazalwane. Ukuthi kumnandi ukukholwa. Hallelujah. Mawuzokholwa ngempela imnandi lento. Sithatheni lento ayinangozi. Hallelujah. Ngiyacela bazalwane uba manqele eze ngaphambili. Sisazophuma nje sithandaze inhliziyo yethu ithi ifuna ukwenza my inside world. Kuze kuzombona uNkulunkulu ngaphandle. Amen bazalwane. Funa ukulungisa leli ngaphakathi lami kuze ngizobona uNkulunkulu. Hallelujah. Ingakho ngambona uNkulunkulu ingoba ingaphakathi lami alikho in-order. Jesus. Hawu bazalwane sizosima nje sizothi ngenza yonke into in order Oh, Jesus. kuze ngizombona uNkulunkulu. Hallelujah. Amen bazalwane. Amen.